Nginibingelela nonke ababukeli beBlaqlife TV kuhlelo lethu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ngingustufuzela ngamandla ezulu. Umgwenyenkomo Sovukazi umvuleni intokazi zalamamkhize. So today ngihleli nosisi ozongichazela kabanzi ukuthi why elana namhlanje yini emgqilaza emoyeni. Sawubona. Yebo sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubuya kuphi ngokuhlala? Okay. Ngavuma. So why ula ekhaya namhlanje? Ngifuna ukuzokhipha imfihlo. Ngesoka lami. Uthanda nalo manje? Cha. Ikhwapha lami. Oh, ikhwapha. Yes. Okay, so yeah, cela ungilandise kwenzekeni. Ikhwapha lami belumuntu obesekhulile kunangimina ngeminyaka. Kakhulu yini? Hayi kakhulu. Oh, okay. Befuna abantwana. Kwaukuthi khona la salala khona. Yena waba nezinsolo zokuthi ngikhulelwe. Ngenxa yokuthi ngeqa ama period yami. Uma ngifika ekliniki, elokho ngitshela ukuthi mangihambe ngiyochecka ngimithi vele izinto ezikanjalo. Nihlala ndawonye? Asihlala ndawonye. Nibonana njalo? Siyabonana nje hayi njalo. Wazelaphi pho ukuthi weqa ama period yakho noma wamtshela? Ngimtshela ukuthi ngiyanga ngama period. Kwaukuthi ke uhlele ethi ngikhulelwe lokho ethi mangihambe ngekliniki. Yini yena efuna umntwana kangaka? Akanabo? Akanabo abantwana. Oh, okay. Mangifika ekliniki ngithola ukuthi angikhulelwanga. Yes. Ngise ngithi othi ngimdlalise. Ngimtshele lento yena bekade eyilindele. Ngisazosho ukuthi ngiyadlala. Mangimtshela ukuthi ngikhulelwe avela jabule yena avela shesha atshela abomndeni. Wena uyadlala la. Mina ngiyadlala. Uma setshelela bomndeni wonke umuntu uyazi naye ujabulile ngivele ngisabe ke manje ukuthi ngiphinde ngithi ngiyadlala sekuzokwenzeka manje abantu abadala isilima uyabo. Ngiqhubeke nayo lento ukuthi hayi ngikhulela afuna ukubona ikhadi. Hayi mina lesengizula ke manje ngifuna elinye ikhadi phela. Uyathungatha ke manje elinye ikhadi. Yebo elinye ikhadi ngithola leli khadi ngilinqamule kahle yabo khabe emgqeni ngilibhala positive ngoba phela leli khadi lami libhalwe negative. Ngihambe ngiyonamathisela lapha yana hayi kusho uqonde nemiqa nje. Oh, okay. Ngimnikeze kuvela ukuthi ngikhulelwe. Uyamnikeza noma uyamshuthela? Ngiyamshuthela. Oh, okay, yes. Ngimsendela abone ukuthi hayi ngikhulelwe ngempela. Avela afuna ukwenza izinto ke manje. Izinto enjani? Afuna ukuyovela ekhaya ingane phela kumele ithi vele ingane yabo kube nje izinto eziningi sezilungisiwe. Sefuna ukukhuluma nabantu. So financially nje uyacaphuna kuphinde kusana. Yebo. Okay. Manje yini uvinjwa yini ukuthi aye ekhaya? Isisu singakabi khona yini eyenza shuthi kahle ngokwakhe yena ufuna ukukuthatha ngoba nakho esazi ukuthi uzokhona ukumzalela ubengeke nje yaza khona ukukuthatha noma kuthiwa awukamqambela amanga ukuthi ukhulelwe. Ngingazi ke ngoba phela besibuye sibe nokubanga nje sibange isoka lami lelo wangifica nginalo kubuye kuba ngathi ngihlukene nesoka leli lidala manje angazi ukuthi bengakufakanga emqondweni ukuthi angithathe angenze lokho akufisa ukuthi angenze kona manje sezongithathiswa shuthi ingane ukuthi mhlambe sengiwinile ngaleyo ndlela nangazi. So isoka leli liphi lona leli linye liseThekwini lona sisemakhaya thina. Niyathandana? Siyathandana nje lento le umuntu omekude nawe yabo. Kodwa alikho esekela bekwa ngembaba uthi asihlukane. Alikho. Okay, yes. Afune ke manje ukuxhumana nabantu basekhaya. Ngeke phela manje ngize ngifaka abantu abadala engicelela emnganeni. Osethanda ukukhula kunangimini ukuthi hayi ngicela ukudlala indima yokuthi ube uanti wami. Hayi balokho bexoxisane uma efuna ukuthi abantu bekubo befuna ukuzovela ekhaya abavimbe uanti. Azagcina efonini njalo efonini ubuso hayi cha. Okay. Azabuya agcine sebuyela ngangimina angibuze ukuthi ubudlelwano bami noanti kanjani ubona ngazi ukuthi uanti akangifisela izinto ezinhle ngoba uyamvimba ngoba phela manje mebefuna ukuthi beze lana ilokho yena ulokho ebikamanangananga ngingakhona yini ukumxhumanisa noma oseThekwini
sekumele manje ngiphinde ngizame omunye umngani-ke manje. Hayi, ngidonsa ukhazini wami adlala indima yami mama. Athi mekhuluma nokhazini abona ukuthi ayilizwi cha lo muntu omusha. Abuyele la kumina shothi manje siney'nsolo ukuthi hayi mhlawumbe ngiyenza ukuthi ngimenze slim. Sebuyela la kumina, mebuyela la kumina ayibo. Ngikhuluma noma akho ngikathi ngikhuluma nomuntu omncane. Izophela ivoice. Ngithi hayi ukuthi uma umuntu oseyintweni akazwani-ke nokuguga. Iyena lo. Ngisho ngimshuthele vele uma wami-ke vela ulo muntu ongafuni ukuguga. Mengimshuthela uma efakelo amabhluka osheqa ngimsendela vele abone ukuthi hayi shuthi ingakho ayiqhubeke lento. Mayilokho iqhubeka ngoba phela labantu balokho befona abantu balaka mfana nomfana ulokhethi bazi bagcine sebebona labo ukuthi cha seyinebungozi-ke manje lento bashenxa ngathi hayi ngeke mfethu uyabona-ke manje sekufikile ekugcineni sayishiya nje lento yakho sayishiya. Wena kahle kahle uzuwenza yonke lento le inhliziyo yakho ikulo soka lo wasemakhaya noma ikulo soka lo waseThekwini? Wena uthanda bani kahle? Ngithanda lo seThekwini. Lona nje uma sibambisane nje. Hayi uma sibambisane nje. Okay. Yeah, asiqhubeke-ke. Hayi-ke uma laba sebehlehla sekunalokho into yokuthi uma efona sengizothini ngizothupha u-anti. Ngizothi uphi uma sefona ngoba phela kwayilo uyasho ukuthi uzombhlokha. Ngasamthola. Okay, mase ngiyamtshela ukuthi yazi ngivele ngaba kuma-period. Athi ayisho ukuthi uyasigezela isisu. Aqhubeke nje akhululeke nje. Avela athi ukhulumile noma wakhe wathi uma wakhe ayingakhathazeki mhlawumbe ngiyasigezela isisu. Hayi ngimtshela ukuthi hayibo yazi kunezinto ezenzakalayo manje ngingasayitholi kahle. Hayi lokhe yabo engayithatha serious ukuthi mhlawumbe ngakhona into embi eyenzakalayo. Yena ufuna ingane yini? Ufuna ingane. Athi mangihambe ngeclinic. Hayi ngingayi-ke eclinic angithi ngiyazazi vele ukuthi angikhulelwanga. Mina ngiziyele e-town ngithunywe ngivele ngithunywe ekhaya ngithunywe e-town. Manje melokho engifonela mina ngimgcine ngithi ngiya eclinic akukho lula ukuthi ngibambe ifoni yakhe ngisemsindweni ngoba uzoza ukuthi hayibo cha phela ise-town la. Njengoba use-town uthunyiwe abazali noma uyobona lo. Ngithunyiwe abazali. Angikho eThekwini ngise-town nje angasekhaya ngithunyiwe abazali. Ngingayibambi ifoni yakhe ngize ngiyomphendula ntambama maseshila ama-message amaningi ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngengane. Hayi ngifike ngimtshele-ke laphayana elukhuzeni eclinic ukuthi hayi cha eclinic kuthiwa ngikhulelwanga. Mhlambe ngasebenzisa isitsha somuntu okhulelwe ngingasiwashanga. Hayi-ke aqale-ke manje kakhulume angithuke wena ingane yami uyibulalile bawuvele ungayifuni ingane yami ngoba vele shuthi umuntu omthandayo yilo seThekwini ngoba uyazi ngami nalo muntu oseThekwini. Shuthi umuntu omthandayo vele yilo muntu oseThekwini ingakho ayikho into enjalo. Shuthi kuzomela ukuthi ungihambise eclinic ngiyobona lo nurse lo owathi ukhulela. Sengena unurse manje into engizoyithini le angisazi ukuthi ngizothini mengithi ngixoxela laba hayi abasafuna ukuyingena nabo. So njengoba into engifisa ukuyazi-ke manje njengoba nithandana nisemakhaya uyakwazi ekhaya la uhlala khona? Uyakwazi ekhaya. And wena o-anti bakho uthi bahlala phi? Khona kuleli ekhaya lapho? Noma futhi uhlalela ekhaya leyo? Awunalo uvalo nje lokuthi angasuka nje azongqongqoza ekhaya? Athi kade ngangikhuluma nani efonini niyangivimba. Ngangisengitatazela ngacabanga nokuthi manje le ekhaya nkosami mangibatshela ukuthi manje ngenza into kanje iphinde ekhaya abazi ukuthi sengiyalala vele abazi. Manje ngizoyiqala ngakephi lento? Sekuzophuma nemfihlo ukuthi vele mina shuthi sengiyalala. Ingakho ngikwabanzima. Kwawukuthi-ke nje size siyahlukana ulokhu engibiza ngombulali ukuthi singasikhipha isisu. Manje ngifuna ukumtshela ukuthi angizange ngesikhipha isisu sisasikaze sihlale vele kwayiseqaleni. So njengoba uthi wakuthuka nje shuthi uwumuntu vele nje onolaka. Unalo ulaka unayo inhliziyo encane. Abuyile esimeni futhi ngokusheshsha. Kumanje nje manje ugcine nikhuluma. Kade sagcina ukukhuluma. So lokho wamgcina kudala nje. Yebo. Kodwa nje mekhumbulile uyaya ungibhalela imessage engibizwa ngombulali. Ishuthi yena ithuba litholayo nje uyakuthuka nje. Ushuthi kukhona nje ukuthi ngamitha njengoba nawe wezitshelile vele ukuthi ngamitha. Kodwa sizameni ukumthola simuze ukuthi uzothini Nkosi yami ngaze ngamzwela.
Hello. Unjani bhuti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitofuzi Dlangamandla from Blaqlife TV. Ukuhlelo la sithi sikhipha izimfihlo. Ngihleli noSisi la uthi igama lakhe ungumbhali. So ucela ukukhulumisana nawe bengicela umlaleli. Okay, ayikike. Sawubona Nhlahla. Yebo sawubona. Angazi ukuthi ngiqale ngakephi kodwa ngithi mangikuphendule entweni ohleli uzisho mobhala imiyalezo efonini mayilana nengane othi ngayikhipha. Kanti awikhipha ngayi. Nhlahla angikaze ngiqale ngimithe. Angizwanga. Angikaze ngiqale ngimithe. Ngisho isisi lesi engakutshela ukuthi saphuma ngangiqamba amanga. Auntie ngangikukhulumisa nabo, ma ngangikukhulumisa nabo kwakwayibangani bami labo ngoba ngangazi vele ukuthi lento ayikho. Hayibo kanjani manje futhi? Ukufika kwami eklinikhi ngithola ukuthi angikhulelwanga. Ngase ngifuna ukuthi ngikutshele lento obukade uyilindele wena ngoba wena wawungitshela ukuthi mangihambe ngiyocheck-a ngimithi vele uney'nsolo zokuthi ngimithi. Kwawukuthi ngizothi mengithi ngiyakudlalisa wena kube ukuthi usheshe uyotshela umndeni wakho. Ngase ngisaba-ke ukuthi ngisheshe ngikutshele ngaleso sikhathi ukuthi hayibo angimithanga ngoba umndeni wakho usovele uwutshelile vele. Manje wena wabona ukuthi udlala ngento ebucayi kangaka. Ngangifuna ukuthi ngiyaxolisa iphutha. Mara sonke lesikhathi ngizotsho ngiyadlala nje. Khuluma no-aunt bakho noma wakho. Antu bakangikhuluma nabo ifiko ngabona abantu bakini. Ukade ukhuluma nabangani bami. Oh, sihlangene nabangani bakho ngiyangikhohlisa. Ngangingazi ukuthi ngithini, ngangisengasazi ukuthi mangithini ngoba nawe usovele washesha watshela umndeni wakho. Ukuba ungawutshela ngomndeni wakho, ngabe ngakutshela ukuthi cha ngiyadlala ngimithanga. Hayi. Ngangizwa yonke kahle into eshoyo. Sengizocacisa kuleli lakho ke okuwukuthi shuthi wena emqondweni wakho kugcwele ukuthi mina ngakhipha isisi sakho. Isisi esingakaze sihlale kwabona. Ngisho ikhadi engakushuthela lona ngangisikile elinye ikhadi ngalibhala upositive ngalinamathisela phezulu kwanegative ngangingamithanga. Hayi cha ukuthi ukhohlakele isicha ukhohlakele ngempela. Sonke lesikhathi udlala ngento ebucayi kangaka ngiyakukhohlisa nabangani bami ngiyakukhohlisa uyakubuka nje. Lokhu ngiyaprepare izinto kanti ngiyadlala. Ngiyaxolisa. Hayi cha wonakela. Ngiyayisola ngento engayenza. Ngiyathemba ukuthi uzongixolela noma ungixoleli manje ekuhambeni kwesikhathi ngiyathemba ukuthi ngizolifumana uxolo kuyakhe enhlizweni. I don't think ngiyokuxolela futhi angiphathani nokukhuluma nawe ngoba wena unamanga endaweni umuntu owethenjwa. Nanoma ngathiwa kunjalo-ke angena umuntu okuthenjwa kodwa-ke iyazi kusukela manje ukuthi isisu olokhu ngithukela sona ukuthi ngasikhipha angizange ngeze ngesikhipha asikaze sihlale. Hayi shuthi mhlambe kusamele ufike uzoxolisa ngasekhaya ngoba phela nawo isisu. Awu ngeke njengoba wabatshela wena ukuthi ngikhulelwe usazophinda ubatshela ukuthi akaze kuphuphume ngasisi asikaze sihlale ngikutshelile. Angisibona isidingo sokuthi ngize ngihambe ngiyofinyelela kini. Phela uphinde uzoxolisela nawe personal utshengisa ukuthi sorry and regret into ayenza. Mhlawumbe kuba kukhona into inani kade seningenzile ekhaya mhlawumbe ngabe ngingaya kini manje phela ngisayintombi oyazela esigcakini nawe. Hayi okay ngiyabuzwa. Thank you. So uzizwa kanjani ke usukade usukhuluma naye? Wamtshela iqiniso namhlanje. Ngoba bengihleli ngingakhululekanga. Ngenta naye emqondweni. Nanoma ngathiwa akangixolele kodwa ngoba manje seyazi ukuthi konke lokho becabanga ukuthi yena kukhona nokuma kuyikona akukona ngasho ukuthi ngikhululekile ngoba bengihleli nokuthi kunemfihlo engiyifihlelile
umuntu manje ngikhululekile ngoba useyalazi iqiniso. Uzwakala nomoya uphansi kodwa ubekuthuka kanjani? Inhlambe ubeyibhala phansi akusendele i-text noma nje Ngoba uyadidana ke nasemlomeni uyisoka. So kusuka manje kuyaphambili isimo sesoba njani phakathi kwenu bowu? Ngiyafisa i-relationship iqhubeka noma uright nje yele deni nawe? Njoba nje ngishilo ukuthi nginomuntu ngangivele nginomuntu wayesekuqaleni. Hayi njoba sengize ngamtshela nje nalokho engimtshele kona sengaveleke hayi kube ukuthi nje ayazani. Ngisiqhubekele nempilo yami aqhubeke nempilo yakhe. So mangase nje adala uchuku nje njengamanje afike ekhaya yini engenzeka? Uba umdala osekhaya. Yo ngazi. Umuntu baba anti bami. Ukhulu wami bafowethu. Angazi. Umonakalo osudalile nje enhlizweni yakhe manje because ngiyacabanga ukuthi mhlambe angisho ukuthi kuzokwenzeka but maningi amathuba ukuthi ungaba isizathu sokuthi azonde abantu besifazane. So lo umonakalo wonke ungathanda ukulungisa kanjani? Ya ngimonile kona kodwa akukho kumina ukuthi mhlambe yiphi indlela engenza ngayo ngoba ngisho ukubuyelana naye right nje uyena. Ngiright angivuma ukuthi ngamona vele ngiyavuma ngiyaxolisa kuronke engakwenza kodwa manje angiboni ukuthi yiphi indlela mhlambe engingalungisa ngayo. Njoba sengicelile uxolo nje wangalamukela noxolo. Uyamazi umuntu wakho laseThekwini noma ugcina nje mhla umtshela ukuthi unomuntu eThekwini uyamazi? Hayi umazi ngoba ngimtshela nasemafonini ke babeke bakhuluma. Bakhuluma? Yeah. So manje mangase akonele kuyena ke njengokuthi uthanda yena lo seThekwini. Hayi ngabe ngimoshile. Kuku wami. Yo. Ngabe ngimoshile. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usivakashela kuhlelo lethu. I hope usizakele ngokuthi ukukhiphe obekusenhlizweni yakho. Ngifisela inhlanhla ke nje ngingabe sekwakheka izitha phakathi kwenu bawuthi kodwa neba abantu nje abaphilisanayo. Yebo sesinokho. Angazi. Ngiyathemba ukuthi la nawe uyafunda oluthize lapha ekhaya mawusabukile le episode leso. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare yonke indawo la ongashare khona. Ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.